Sanibona, ngaphambi singene kwividiyo namuhla, ngithi angithathe lithuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavidiyo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela-ke singene kwividiyo namuhla. Kule video manje ngizonipha i-update ngodaba likaJabulani Khumalo, oyi-founder ye-MK Party, ngoba yilokho akushoyo. UJabulani Khumalo unele wabona ukuthi alukho uzinzo kahle ku-MK Party, uyatrenda kabi indaba kaFloyd ngapha, yokuya ephalamende, yokungaya ephalamende. Zonke lezi zinto ebezenzeka wayesebona ukuthi yithuba elihle leli lokuthi akwazi ukuthi athathe umkhonto wesizwe party awuse enkantolo ngoba uzinzile, especially ngoba ethi kufanele awusave umkhonto wesizwe party, awusave from kuZuma nefamily yakhe ngoba umkhonto wesizwe party owabantu. Ilokhu okusho uKhumalo. Ngeviki eliphelile-ke kune-channel ekuthiwa i-Politically Incorrect kaBhuti Mashiyane iye yamnikeza ithuba lokuthi akakhulume. Wakuveza mpela akubekile, nanokuthi unethemba lokuthi ngoLwesibili uma iye enkantolo, inkantolo izofika isizwe isicelo sakhe nesikhalo sakhe azosibeka khona. Ne-Biz News futhi, i-Biz News-ke ila kukhuluma khona oRobho kakhulukazi, labo-ke abantu-ke abasupport i-DA ba-against umkhonto wesizwe party. So nabo uma kwenzekile kwavela uJabulani Khumalo bamnika ithuba lokuthi akaveze ukukhuluma kwakhe, ngoba bayazi ukuthi uJabulani Khumalo njalo uma izovela usuke evela nento ezibeka umkhonto wesizwe party endaweni engekho yinhle. So nabo bamnikezile ithuba lokuthi akaveze-ke ukukhuluma. Angizukudlala ividiyo khona, kodwa ngizomcaphuna nje ngoba ukhulumile khona lapha ku-Biz News. Sizomcaphuna nje uJabulani Khumalo sizwe ukuthi utheni khona. Emveni kwalapho-ke bese siya kwisinqumo esiphume enkantolo. Inhloso yami nje ukuthi ngikulethele isinqumo njengoba bengishilo ngeviki eliphelile ukuthi uzothi mase seyidlulile inkantolo ebese-ke ngibuya ngikutshela ukuthi kuthiweni enkantolo. Manje akufanelanga ngingalethi indaba eziphelele ngoba ngikwazile ukuyiletha yokuqala, angiyilethe nesibili. uJabulani Khumalo koma ekhuluma ne-Biz News ukhulume kanje. Even last week, there were people that were getting letters fired. There is no leadership right now in Umkhonto wesizwe. I really pity for him because he had all the powers in the EFF to take EFF forward, but he decided to come into a stokvel that a certain family has made it to be a stokvel of theirs, and now they are calling it their party. It's now going to be the what they call it, the beneficiary. They becoming beneficiaries of Umkhonto wesizwe. When we registered this Umkhonto wesizwe, they never cared about it. But today they think they are something because they've got Umkhonto wesizwe through forgery, fraudulent letter. But we are going to deal with it. But what I want to say, Shibambu, go back, sit with Malema, decide and make a good move. Alukho kusuku olungafiki. NoLwesibili-ke lifikile ledlula. Ngayikhohlwa indaba kaJabulani Khumalo. Njoba namuhla ngithe cha angiyibheke ngibone kwenzakaleni, ngayithola. Inkantolo-ke ekuhlaleni kwayo nasi isinqumo ephume naso. Lolu daba lureportwe yi-SABC News. Babhale kanjena ukuthi uchallenge lokho akubizwe ngokuthi unlawful removal as i-director ye-MK Party. uKhumalo approache i-High Court ngalolu daba ethi ludaba oluphuthumayo. Argue ukuthi ukususwa kwakhe nokususwa kwegama lakhe akuzange kusetshenziswe fraud kuphela, kodwa bekunga-authoriziwe njengoba yena engasayinanga ukuthi ukubanikeza imvume ukuthi igama lakhe alisuswe lapho. Obekhulumela umkhonto wesizwe party in defense beku-advocate uDali Mpofu, yena uyiphikisile-ke lento enkantolo, wayesecela ukuthi inkantolo ayisichithe lesicelo sikaKhumalo futhi nezindleko zibe kuye futhi uKhumalo ngoba uchithele inkantolo isikhathi kanye nama-resources. Enkulumeni ayibekile uMpofu ukhulume kanjena yena. Uthe ucela ukuyisummarize kanje lento etshela inkosi enkantolo ukuthi
Lolu daba lolu ufisa ukuthi inkantolo isingathele ekuthenini idlulise umlayezo kumankentshana njengaye nje uKhumalo ukuthi bangalobu beqhubeka begijima beye enkantolo becabanga ukuthi inkantolo i-ground noma i-playground lapho khona abantu bazosuka bayolwa izimpi zabo zezepolitiki khona. Uthi namanje ekuseni inkantolo isize yaceda leli cala lihlehle kabili kanti bekulula nje ukuthi kukhishwe umphumela wokuthi ali-withdraw leli cala. Inkantolo-ke yasePitori High Court yona ili-withdrawile leli cala, ilichithile leli cala likaKhumalo. Yayisithi uKhumalo kufanele akhokhe nezindleko. Iyona mphumela-ke lena ephumile. Isicelo sikaKhumalo inkantolo isichithile yayisithi akakhokhe nezindleko. Asidlulele phambili kodabeni lwesibili engifisa ukulikhava. UMinister we-Sports, Arts and Culture okuGayton McKenzie useqedile unyaka manje ese-ofisini. Wenza into eziningi kakhulu. Kuyipost ebhalwe Eyewitness News ithi kule nyanga kuhlangana unyaka since i-PA leader kuGayton McKenzie athatha irole yokuba uMinister we-Sports. Ukubhekwa emuva kunyaka kokuqala ese-ofisini, uGayton McKenzie score himself 12 out of 10 okusho ukuthi wenze kahle kakhulu ngaphezu kwalokho ebekulindelekile. UKhaya Sithole ukhomentile lapho wathi this is not normal. Ngaphambi kokuthi nje ngimcaphune yena uGayton McKenzie umuzi ukuthi uthini, ukubona kwami le comment kaKhaya Sithole kwenza ukuthi noma uminister asebenza kahle singakwazi ukubona ngoba sesajwayela labo minister abangenzi kahle okuhlezi kuneyinkinga njalo. Sigcina sesingakwazi ukuncoma nalabo benza kahle. UGayton McKenzie fanele simshayele ihlombe. Esikhathini esingangonyaka usesebenza ukudlula ufikile Mbalulo waphatha i-office le sport for 5 years. Iterm yonke iphethe ufikile Mbalula kodwa akazange achieve asebenze njengoba uGayton McKenzie esebenzile ngonyaka nje owodwa. So njengoba ethi uCastor this is not normal. No, lento lena ominister sengathi bangafunda kuGayton McKenzie bayijwayele ukuthi mawungena lapha eofisini you are there to serve abantu. Awungenele wena, awungenele ukuthi ube ne-status. Yebo fanele uzitholele noma blue light nani fanele uzithole ngoba ezinye zama benefits kodwa ekugcineni asithi nathi uyadeserve ukuba nazo ngenxa yomsebenzi esiwubonayo. Ngiyasincoma. Yabona nje imessage kaCastor yenze ngabona ukuthi hey yabona nje ukuthi akukho normal ngathi ngiyacabanga kahle ukuthi imuphi kanje omunye uminister esingathi masimqhathanisa sithi wenze 10 out of 10 ngesimiyeke uGayton ngoba wenze ngaphezulu kwalokho bekulindelekile. Imuphi omunye uminister esingathi masikhuluma ngaye sithi wenze 12 out of 10. Unamaphutha uGayton njengawo wonke umuntu kodwa umsebenzi wakhe mawucompare neminyaka u5 abanye bephethe la office ngenyakeni owodwa usefike wabadlula. We'll rate ourselves very high. I'll rate myself 12 out of 10. Ne? But the people, the people are happy. Haven't you seen we are winning in sports? Have you not seen? The Springboks are winning. The cricket team is winning. We have the strongest men. We're even winning in sheep shearing. Here was Vernon Allison. We are a winning nation. I remember there was a time when they said we are a bunch of losers. Now we are a bunch of winners. You know, every day, and when you open your Facebook, we are winning because we have a Vavavu minister that helps inspire. Even Bafana's winning. You know, under 20, every day you know somebody's going to win. Yesterday there was a win. We had 2 South Africans winning the Comrades. Tete and Gerda Steyn. So we are a winning nation. You must be a witch not to see how we are winning or to acknowledge. You must be a witch because South Africa has never won like they're winning under this government of national unity. Njengobuza uGayton McKenzie kodwa akusuya kuphela ongafakaza lento ayishoyo. Nathi singakufakaza ngoba sisibonile babuye nama-medal ama-athletes ngonyaka ophelile aphumile. Kukhona la bekuthiwa kuneyinkinga khona i-netball wangenelela. Zonke lezo zinto lezo ziningi kakhulu izinto asezenzile ziningi uma ngingazibala nje. So yingakho
ngithi asimncome. Ngiyakhumbula ngiyangizwa nje abantu bethi hayi uPapa Penny akufanelanga abe seParliament. Ngicela ukulungisa lokho kubantu bakithi. Ukungazi akusona isono noma kuyona inkinga, kulona icala. Kodwa ukuba ignorant hayi kuyicala la ngempela. Ungeke ukhomente ngoPapa Penny uthi akasi material yokuya eParliament ungamazi nokuthi useva kiphi i-committee lapha eParliament. Ukuthi nje ukiphi i-committee uPapa Penny eParliament. So ngisho ukuthi njengomuntu obuka ama-portfolio committee ngiyakhumbula bake baba nengxoxo ebalekile noMinister uGayton Mackenzie. UPapa Penny exwayisa uGayton Mackenzie ngokunaka kakhulu indaba zama-investigation wathi yithi wenza ama-investigation kodwa ube ubasebenzela abantu ukuze ubhalansise ngoba ekugcineni kosuku kuzothi mase sekubheka umsebenzi oyenzile angeke abalwe lama-investigations. So uma ubona kwenzeka kanje yingakho wavela uGayton Mackenzie wamdefenda uPapa Penny mzukwane uPrince Mashele embize ngesilimo. So ngaphambi ukuthi abantu bakhomente nanoma ngani abafuna ukukhomenta ngayo kubalekile ukufuna ukwazi. Kukhona obengibhalele icomment la wathi kufana nalo baba lo bathi ubani uDes van Rooyen lo we-MK party. Ngabona ukuthi lo muntu unenkinga yangempela yokuthi ulalela zonke izinto ezishiwo ngabantu noma azizwa ngabantu. Ngeke ukhulume ngomuntu oseva kwi-committee ye-finance okhipha ama-points abalekile kuleya committee bese wena ufuna ukumgxeka nje for the sake yokuthi awumthandi. Hayi. Ngingakho ngithi uGayton Mackenzie asimncome ngoba uyadeserve ukunconywa, usebenzile. Uhlule ominister angazi abawungaki. Into yabona nje besho manje athi iSouth Africa bayawina because banominister oba-inspirayo. Yingoba bayazi ukuthi uminister sinaye uma shoda ngama-resources uwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi abe khona. uGayton Mackenzie kune-statement asisho wathi a kid in sport is a kid out of court. Sineyinkinga ezingaka nje abantwana la elokishini bahleli baswele into abazoyenza afuna bayenze kuyohlala emakhoneni bahlala emashophu amakula ngoba akuna sport, abadlali ibhola, akuna netball ezikoleni, akunama athletes esikoleni, akuna lutho. Izinto lezi efuneka zibuye esinethemba lokuthi yothi phela 5 years uMinister uGayton Mackenzie uzobe sekazamile ukuthi zibuye lezo zinto. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.